Sanibona. Ninjani niyaphila? Let's hope niyaphila. Umfaka Mkhonza lo nibingelelayo. Ziyabuya bafethu kuyehloka kuyenyuka phansi phezulu. Ushobeni. Asithembe niyaphila lapha. Ngicela ukwamukela ama-new subscribers to this channel. Ku YouTube. Nama-new followers ku TikTok. Thank you so much guys for being here supporting this channel. Bengithembise ukwenza i-video ngejaji elikhiphe isinqumo ePietermaritzburg. Ujaji Nkosinathi Emmanuel Chile okhiphe i-judgment ethi umsholozi i-case Amsdale ayiqhubeke aye enkantolo iyoqhubeka i-case lena nge-1 February 2027. So ke sesibonile ukuthi i-case le umsholozi uyayi-aphila njengoba sesibonile uyayi-aphila i-case izoqhubekela kwenye inkantolo. Sizozwa ke enye inkantolo ukuthi izothini ngalolu daba. Kodwa ke angekho lapho bengithe kwisithembiso sami ngizokwenza ivideo lapho sizoke sethi ukubheka khona ijaji leli uChile ukuthi ufika kanjani kule case. Ujaji uChile ufika kule case nje isuka kujaji Piet Koen. Ujaji Piet Koen sizokhumbula ukuthi usanda kuzorecuse noma usanda kuphuma kule case waziphumela yena ngokwesinqumo sakhe wathi uyaphuma kule case. Isizathu sakhe sokuthi aphume kule case le uzokhumbula kule case la isithatha isikhathi eside kakhulu. Boma 18 years or close to 20 years ngisho kanjalo. Wakhetha ukuphuma esinye isizathu asisho sokuthi aphume kule case ngokusho kwakhe. Wathi there may be reasonable apprehension of bias on how this case has been treated. Kusho yena ngesikhathi ephuma kule case. So wayeseqhubeka ethi it is in the interest of justice that he recuses himself from this case. So usho ukuthini ke mayisho kanjalo uPiet Koen mangabe phuma ezijaji kule case. Usho ukuthi mangabe buka le case le uthi uyibona inezinto eziningi esikhombisa ibias. Yini ke ibias? Ibias ukubona engazuthi le case ayikho fair. Yayibona? Ukhumbule ukuthi usho njalo nje umsholozi wayevele efake isicelo sokuthi uBilly Downer lo ongumshushisi kule case wayecela nje kahle umsholozi uthi uyacela ukuthi uBilly Downer aphume kule case ngoba uBilly Downer ubiased. Yebo? Akekho fair ngoba uBilly Downer kune information ephathelene nempilo kababa umsholozi. Wathatha le information wayishare uBilly Downer nentatheli uKaren Moon. Siyazi ukuthi mangabe umuntu ushare information yakhe ngempilo yakhe ukuthi ugula kanjani all those papers unikeze abantu information lokho akukho semthethweni icala. Uma ngabe nje mina ngingathatha information yakho njoba ungilalele lapho
yokuthi ngazi ukuthile ngayo ukuthi uyagula nesifo esiwukuthi nokuthi, bese ngiyithatha leyo info, mhlampe mina ngudokotela wakho noma ngumeli wakho noma ngumshushisi ecaleni eliphathelene nawe, nginike leyo information omunye umuntu, lokho kuyicala uma ngikwenze ngendlela engekho semthethweni. Wakwenza kuBilly Downer, ingakho umsholozi wayefuna ukuthi akhishwe kuleli cala ngoba wabonisa ukuthi akanandaba nomsholozi, akanandaba nokuthi amalungelo kaMsholozi athini ngempilo yakhe, kodwa nje wabona yena ukuthi ashare ney'ntatheli noma nabangani bakhe abay'ntatheli leyo information ngoba vele uma ebuka umsholozi ubuka umuntu o-useless. So-ke kuningi okwenza uPete Kune ukuthi aphume kule case. Wakuchaza ukuthi hayi mina ngiyaphuma kule case ngoba ngibona engathi kune-bias la. Ukhumbule njalo ukuthi uJudge Pete Kune seyijaji lesithathu. Bangikhumbuzile abanye la kuma-comments kuvideo yami yayizolo ukuthi ijaji lokuqala elayichitha le case uJudge Msimang eMaritzburg. Ijaji lesibili elayichitha le case uJudge Nicholson ngo-2008. Bese kuba no-prosecutor, sorry sengithi prosecutor, umphathi we-NPA ngo-2009, uMokotedi Mshe, yayizwa leyo nto, wayephethe i-NPA, naye wathola i-bias, wathola ukuthi lecala leli li-unfair, ligcwele izinto ey'ningi engekho right, walichitha ngo-2009, yabo. So sinamajaji manje awu-3, empeleni awu-2, uJudge Nicholson, uJudge Pete Kune, ababona engazuthi kune-bias la kule case kaMsholozi. Kunezinto ey'ningi ezingahlelekile ezikhombisa ukungamcabangeli umsholozi namalungelo akhe. Bese siba nomphathi we-NPA uMokotedi Mshe, abalichitha leli cala bethola ukuthi kunezinto ey'ningi ezingekho right la, ukuliyisa enkantolo kuyobe kubonisa ukuthi umsholozi akacatshangelwa because kunezinto ey'ningi okufuna kudlulwe kuzo kuqala la before liyiswe enkantolo. Yebo, washiya phansi kuPete Kune, kwangena ubani-ke uJudge uNkosinathi Emmanuel Chili, lo othi manje umsholozi osanenegunya lokubeka ngisho i-date ukuthi umsholozi akaye enkantolo nge-1 February 2027, uthi umsholozi hayi ngiya-aphila nala. So uJudge Chili-ke lo ubani uJudge Emmanuel Chili? Akukho okuningi engizokusho ngaye, ngizosho nje okumbalwa ngaye, bese ngichaza ukuthi kungani ngikusho lokho. Sizokhumbula ukuthi uBonginkosi Khanyile wake walida i-campaign ye-Fees Must Fall, amamashi lawa e-Fees Must Fall. Samkhumbula elwa nokuthi kukhushulwe iy'mali zabafundi ema-university, elwela ukuthi abantu balokhu nje abantwana basema-university bafunde mahhala and everything. Wagcina eboshelwa ukuthi ubanga i-public violence, ubanga nje chaos emphakathini. uKhanyile waboshwa. So-ke ngesikhathi eboshiwe-ke i-magistrate, mangaphosisi ngizothi yaseDurban, sengiyikhohlwe ukuthi ubani, yamthola enecala, shothi waboshwa wanganikwa i-bail eDurban High Court. Magistrate yathi cha angeke size sikunike i-bail. Walithatha udaba uBonginkosi Khanyile walisa eMaritzburg. Ijaji lapha eMaritzburg kwakuwuye lo baba lo uNkosinathi Chili, wala naye ukunika uBonginkosi Khanyile i-bail. Excuse me, lapho cabanga-ke kwakubo December, mangaphosisi 2016 or 2017, somewhere there. Walala phakathi kuKhisimusi ejele uBonginkosi Khanyile. In short, waspend uChristmas ejele ngenxa yale judge leli uNkosinathi Emmanuel Chili. Cabanga wangamnika i-bail. Ukuthi nje sikhumbuzane ukuthi yiliphi le judge esikhuluma ngalo la kule case kaMsholozi. So
Okunye esikwaziyo ngochile ngesikhathi umsholozi efake isicelo enkantolo yaseMaritzburg sokuthi uBilly Downer aphume kule case eAmsdale. Lona le judge leli uNkosinathi Emmanuel Chile lathi chu alibona into wrong ngoDowner. Nakuba umsholozi ezama ukuchaza ukuthi lo muntu lona uye lo uBilly Downer lo oshare information yokugula kwami nentatheli uKaren Moon njalo njalo. Wathi uEmmanuel Chile cha uDowner angisiboni isizathu sokuthi aphume kule cala leAmsdale. In short ngoka Emmanuel Chile izinto ezazikhulunywa ngomsholozi wayengazizwa wathi angizwa lutho mina mangabe uthi wena ungichazela ngoDowner ukuthi uDowner aphume kule case angikuzwa fana nokuthi uthulile nje uyayizwa leyo nto. So ke ingakho njengamanje sibona uDowner lokho eqhubeka nale case ekubeni umsholozi wacela ukuthi aphume ngoba lo muntu akekho fair, ungumshushisi ongekho fair, uzoba biased throughout le trial kaMsholozi mangabe kuqhubeka kunguye umshushisi. Wathi uchile cha akaqhubeka. Kodwa okunye kufanele sikuphawule la azange azisho izathu zokuthi uDowner kungani kufanele aqhubeke nale case. Wathi uchile angeke ngizisho izathu zokuthi kungani. Ngizozisho after i-trial ukuthi kungani. In short uyamuzwa lo muntu ukuthi ufuna umsholozi ngaphakathi enkantolo ngoba kukhona lento le eloku imphusha behind uchile ukuthi ayiphushe le ndaba yokuthi umsholozi ayongena enkantolo. Ekubeni echaze kahle umsholozi ukuthi lecala leli nabo ubufakazi nawo amanye ama-judge before you uchile ayibona le bias. Wena yini lenza ukuthi ungayiboni le bias noma le unfairness kule case, noma yini wena ekwenza ukuthi ungabi nalamehlo okubona njengamanye amajaji ukuthi lecala leli ligcwele ipolitiki. Wathi uchile no aliqhubeka namanje kusedecidile ukuthi sobeka nedate ukuthi umsholozi nge-1 February 2027 akaye kuphi enkantolo. Ujaji uchile lo. Okunye la esikutholayo ngochile ukuthi uqeda kubuya kuma interviews lapha be-applyele ukuthi angene enkantolo ezokudluliselwa kwamacala iSupreme Court of Appeal. Bekunezikhala mangapho seziwu3 lapha. Hayi azange aphumelele ke ngoba iJudicial Service Commission kuma interviews wahamba na interview wangaphumeleli. Kuma interviews lapha agcina bakhetha abawu3 uJudge Thandi Norman noJudge Besha Valley noJudge Leon Wendell. Ibona abagcina bekhetha ukuthi bayovala lama vacancies noma lezikhala bezilapha enkantolo yokudluliselwa kwamacala. Azange aphumelele lo. Ngifuna ukusho something ngesikhathi kwenziwa lama interviews engicabanga ukuthi okunye okwamenza ukuthi angaphumeleli kulama interviews ukuthi ayoba ijaji eSCA noma enkantolo yokudluliselwa kwamacala eBloemfontein. Kweminye imibuzo ayebuzwa yona lapha ngizothi wayebuzwa uNcuka Ithobi ukuthi wena Judge Chile wakhipha i-judgment yokuthi uDowner akangaqhubeki, wakhipha i-judgment yokuthi uDowner akaqhubeke kule case kaZuma and all that, but wangenza ama-written reasons, wangabhala izathu ezibhaliwe phansi ukuthi kungani. In short wawu-eda kwamanye ama-judgment wakho owareservayo. Shothi leli judge leli lidume ngokureserva ama-judgments. Uma ke ijudge lireserva ukukhipha ama-judgment shokuthi liyawalalela ama-case, liwalalele bese mase kufanele likhiphe isinqumo lireserve. Uyayibona? Shokuthi lithatha isikhathi eside ukukhipha ama-judgment. Lokho wabonisa ukukusola uNcuka Ithobi neJSC laphana mabembuza imibuzo ukuthi uyijaji enjani, singakuthemba kanjani ukuthi
mawufika kule post ofuna ukungena kuye-SA uzosebenza ngenkuthalo ngoba kubonakala engathi kukhona nokuvilapha la kule jaji uma ngabe lenze inqumo lisheshise umsebenzi ukukhipha inqumo njengoba nje sibona na kule ndaba kaDowner lalalela umsholozi mangabe ekhuluma kodwa la selithi hayi uDowner akaqhubeke kule case izathu zokuthi ngithi aqhubeke ngizoyikhipha late uyayibona so uyalibona le jaji ukuthi singathini ngalo le jaji lijaji elingaziniki isikhathi lokulalela lijule li-apply his mind on a case engicabanga ukuthi nala kule judgment eliyikhipha izolo uma lithi umsholozi akaye ejele nge-1 February 2027 uyabona ukuthi livele lakhuluma nje ayikho into ecacile nezwakalayo likhulume ngoStalingrad ukuthi umsholozi lakhuluma ngochess lakhuluma lachaza nje into engezwakala ethi umsholozi uzama ukubambezela ukuya kwakhe enkantolo langanaka lezi zinto ezishiwo ngumsholozi ezivalid ezizwakalayo futhi ezizwakele kwamanye amajaji before ezizwakele ko-prosecutor before abafana noMgodeli Mshele lona langayinaka in short le jaji leli uchili lijaji elinganaki ngifuna ukuthi sikuveze lokho alinaki ngoba even lapha lifeyile interview lokuya eSCA ngokunganaki izinto ezithile ezibalekile okwenza ukuthi wagcina engatholanga even ithuba lokuthi ayongena kuphi eSupreme Court of Appeal eBloemfontein ngoba kunezinto eziningi ezibonakele kuye ukuthi apply his mind kuma cases lithatha isikhathi eside futhi ukukhipha ama judgment liya reserve yebo likhuluma ngomlomo izinto isikhathi esiningi so nakule case lena ke ingakho umsholozi wethe mayibuka nabameli bakwada lo uyadlala ngizolithatha lo daba ngilise kwenye inkantolo likweliyobheka lezi zinto engikhala ngazo mina njengopresident Zuma noma ngoJacob Zuma ukuthi lecala angifuni ukuthi wakwamanje lingene enkantolo umshushisi kuBilly Downer and everything bias engiyibona kule case so injalo ke applyele kumsholozi ukuthi icase iqhubekisele kwenye inkantolo because ujudge uNkosinathi Emmanuel Chili umbonele umsholozi ukuthi udlala ngesikhathi sakhe azange nje apply mind yakhe kule case le kule application ngamsholozi ukhuluma nje into engezwakala ukuthi umsholozi uzama ukubambezela ukuye enkantolo in short uyamuzwa ujudge Chili ukhulumisa manje kwaBilly Downer ukhulumisa kwe-state ukuthi umsholozi ubonakala njengomuntu umsholozi unama rights unamalungelo akhe unesizathu sokuthi athi le case ayingayi enkantolo iyiswa uBilly Downer so kufanele ukuthi sikubheke lokho ngithi ake ngiyibambela bengifuna nje ukwenza le video ngoNkosinathi Emmanuel Chili ijaji laseMaritzburg angazi wena ungathini after sengiveze konke lokho uyini umbono wakho ngejudgment iyonke nje uyizwe kanjani ijudgment kaNkosinathi ijaji eNkosinathi Emmanuel Chili lapha eMaritzburg mayithi umsholozi akaye enkantolo nge-1 February 2027 mina njengomfuka Mkhonza ngingaphetha nje ngokuthi ngimbona njengejaji elizama ukukhuphuka ngomsholozi lizama ukuzenzela ihistory ngomsholozi lifuna ukuthi weyilona judge elanquma idate yokuthi umsholozi aye enkantolo 1 February 2027 uzama ukuzakhela umlando ukuthi akhona ukuthi aconsider mhlawumbe kwamanye ama post azowafaka noma azofaka kuwo ukuthi athole ukukhuphuka emsebenzini wakhe uzama ukukhuphuka ngomsholozi umbono wami lo based on lezi zinto esengiyichazela eneke manje kuyoba nzima ngoba umsholozi icase manje uyithathe wayisa kwenye inkantolo ake siphawuleni ke uthini ke ngojudge uNkosinathi Emmanuel Chili ngokuthi abe nesibindi esingaka sokuthi anqume idate ye-1 February 2027 athi umsholozi akaye enkantolo
ekubeni ijudge eliphumile njengoba yena esekhona uPetcon wathola ukuthi icase kaMsholozi kune bias eningi la kunepolitiki in short kule case ingakho lahlehla uJudge uMsimang before kuyo le Maritzburg Court wakwasho wathi uyayichitha lento yale case because istate ngathi sinezinto eziningi uMkotedi Mshe former NPA boss wayichitha le case wathola ukuthi kunento eziningi ezingahambi kahle ezi unfair kule case kaMsholozi Judge Nicholson 2008 wakwayichitha nayo le case washo straight ukuthi kunepolitiki wazwabala ngisho abantu ke ukuthi nabo aba-involved ama-politicians kule ndaba kaMsholozi. Ake siphawuleni kungathini ke wona ngoJudge Nkosinathi Chili yena ozibona engathi unesibindi sokuthi afake uMsholozi enkantolo. Ake siphawuleni umfoka Mkhonza lo siyohlangana kuma comments nakuma video alandelayo. Ngiyanibonga kakhulu ngicela niqhubeke nisubscribe and share ngiyabonga.